Makepha sibingelele khehle. Babudokotela sibingelele nabo bonke ababukeli kwiBabudokotela TV. Yakhala le ndoda eseThanzania ifuna ukubuya ithi isemaphepha ase right. Ngithi naye Ayibeke kancane. Kodwa abashutha balapha endabuko abaningi ababuyanga nje le ndoda ehambile. Ya kona phela kuyinkinga ngoba usafunda ngithi lo khona manje kuzoba nzima. Yaphothana yakho njani ukugcwala? Hayi, ngiyaphushela. Abantu abanye abafuna uzoshutha kuwena. Bese ngakabi nabo kangaka kodwa ke umuntu ofuna ukuzoshutha hayi. Wamukelekile ukuthi eze ufona lephi number mfuna uzoshutha kuwena? Abafuna ukuzomarket akuthina bafonela kule number 0783170554. Uzothi umoya hawo. Kanti uzone channel yakhe. Manje babudokotela kasabe uzomthathela ama-client uzophinda uthini lapho. Kwente into ekhulunywa vele le bodokotela azuma umgade lo muntu lo uphoca abantu lo so nje hayi umuntu nomuntu bodokotela uba nezindawo la ementorishwa khona so akuyona into esinenkinga yayo thina leyo because baningi abantu abasoke babudokotela be-advise ukuthi abavula ama-channel bawavula abahlula ke along the way. Ayesingena imsezini wethu kodwa usakhona kodwa noma uqhakahlane nje useyiso hayi khona kudala yazi kunzima kabi ungenalo ikhwe siyohlezi sifuna ukwazi kuphi ekhweni lakho noma bona moto kodwa nje bezilonga kuphi ekhweni lakho sinandaba nemoto sifuna ukwazi kuphi ekhweni lakho khona usengakusho kaSalamu Slemane babudokotela abantu abaningi babe ne-confusion kwiSalamu Slemane ngicela ukucacisa lokho. iSalamu Slemane okwamanje lise kuyi-prom so umuntu sesiyakwazi ukumnikeza lona ngo-4.5 then wena uthatha u200 rand uye kothenga ngawo esitolo ekuseni thenga ngawo esitolo bese ubuya nawo lo200 rand ufike uthenge ngawo wonke bese ubuyele ekhaya mawuyele ekhaya sobe sesiyakuchazela ukuthi yini ozobusuyayenza ke ngalamafutha eSolomon aluwona u200 but u200 kufanele uyospenda esitolo. Hayi usho uthi wena lo 200. No. U200 wona lo oyisalamu lapha. Yes. Okay. Woza kocela emgedeni. Uthini kubantu emgedeni? Kunabantu babudokotela abathi mina ngithanda ukuthwala, mina ngithanda ukuthatha izinto lezi ezinye isabekayo inyoka nani but ngiyafuna ubucebi. So lo muntu siyasithi ke asondela emgedeni afika kwazi ukuthi acele lento ayisuke eyifuna. Uzophuma iphethe futhi. Lapha emgedeni azikhelwana azobuya nazo sezimlandela ebusuku cha akeke abuye uzothi phela ngilongala lapha emgedeni manje indoda ayisengiphupa lento le no angeke azabuye nazo uzofika nje akhulume acele lento ayifunayo. Sikhona isigubhu sabathu emgedeni sikhona babudokotela isigubhu sabathu ake asingena egcekeni usibumela nje ngaphandle usihamba usimbele entabeni noma kuthi uhlala eflatini uyakwazi ukusithatha because uzosithatha yosona ufike usimbele nje entabeni wenze ngalelo sike sokutshela ngalo sikhale emva kwalokho. Ispray samasoka it has been upgraded. Uthini kubantu? Ispray samasoka babudokotela besenza ukuthi uthandeke kodwa manje umuntu mengafuna umgenqe bongeke uzomgenqa so ke njengamanje sisithe ukusithi ke enzele ukuthi umoya wasifutha ezandleni wamthinta nje ehlombe noma wamthinta noma ikuphi kodwa la uzomthinta khona enyameni hayi uzokubuza ukuthi ayikhona iBNB ekhona la eDosa. Uthini uthi unesifutho senhlanhla abantu abeze no1500 osifunayo? Kunabantu babudokotela athi umuntu la ngihlala khona ngikwazi ukusebenzisa umuthi ngenxa yokuthi kusindisiwe so kodwa ngiyafuna ukuvula into zami la umuntu sithi akasondele sizofike simfaka esifuthweni emva kwalokho aphuma izinto zakhe ze-right agoduka ekhaya engabonakala ukuthi khona into ekade eke wayenza yonke into ayize lapha iphelele lapha ayenze iphelele lapha kuthina. Shaya lo muntu osekuhlukhathazile empilweni ufuna ukuthini nawe? Babudokotela kunabantu ofika avoid uphume ngala akulandele kanti njengamanje sekuyaboshwa umuntu uzothatha isibhamu uzoboshwa so thatha umuthi babudokotela uze nesithombe sakhe sithi kumthatha simbeke endaweni yakhe nje angaphinda akakhathaza. Ikhona ikhombo gembula ungadliwa sikhona ufuna ukuthini bani? Kunabantu babudokotela abaspenda o20,000 50,000 ekhasini kodwa abuye ngaphethe lutho. Thina sithi phatha nje only 300 rand uhambe ekhasini uma usuthathe le khombo le ya ring necklace ubone ukuthi imali inozobuya nayo.
lento yayirenga kuyona amasathanisi akuyona yamasathanisi angiyazi nokuthi isicholo nga-60 babudokotela isikhwama sika-25 sike sabatshela abantu sathi sosimisa kancane ngenxa yokuthi besisalinde amafutha akhona sebuye sesiwatholile-ke isikhwama so-25 sesikhona kumuntu osidingayo abazoba baningi abantu esobanika ngenxa yokuthi amakhehla awasinikezanga ama-product anele abazoba baningi mhlawumbe sonika abantu abo-5 lesi sika-60 lesi sika-60 babudokotela kumuntu osidingayo kufanele asondele asikwazi ukusposa kufanele eze and ezinye zezinto ezenziwa khona sizokwazi ukuzikhuluma la akeze yena noma phone yeah uhlanya lwemali uhlanga lwemali ngisho mina ubani bekubhalela la uhlanga libhalela ngebothi ke uthini bantu babudokotela kunomuntu othi imali ngiyayibamba iphunyuke noma ngithi ngiholile kodwa ngibona imali engasekho ungazi ukuthi ngiyenzini sithi lo muntu lo akathatha uhlanga lemali babudokotela enzele ukuthi imali akube yiyona efuna yena hayi yena kube uyena olandela yona thola nje uhlanga lemali then imali ize kuwe lento siyinika ama-slay queen iyagcatshwa enye iba ibhangela ibhangela ubhala nje yes ubhalelwa balani hayi so siyibhalela sokuyibhalela yeah sizolo sibuye sebelikhona ngcono ngibhala ngesingisi okay khuluma uthini kuma-slay queen babudokotela kunabantu la osisi laba abama-slay queen abasebenza nje ngokuthi basebenza ngokuthi bahle uthola ukuthi uzohlangana nabantu ababroke bodwa so thola leli bhangela uzohlangana nabantu abanemali uma iphethe imali uma uthi uphethe u50 kwi-account yakhe ulifakile leli bhangela noma ucabile ngalolu hlanga u20 uzoshiya kwena garanti uzoyisola sesekhaya thayibho lentombazane nginike kanjani le mali kodwa u20 uzoshiya kwena ake sibuyele lana akunangena nabantu abafuna ukuhlaba ama-slay queen imlando wethi slay queen angaze ke sithela kahle bedawo nje lanto ngathi ushiblika nje ngifuna sibuyele lana nasi sikhwama ngithuswe lento ukuthi lesi sika 60000 asisinike umuntu oyigwana akugxile lapho yini why usho njalo babudokotela lesikhwama sika 60 mawuyosilanda fanele uyosilanda emgedeni and mawuyosilanda lapha babudokotela kufanele ukhulume nabanikazi baso so kuye kufanele ukuthi uzitshele ukuthi into engifocus kuyona inhlupheko enginayo okunye nokunye ngikubeka eceleni kodwa ke asibulale umuntu asinqomi umuntu ukuthi nje kuphela uma ngabe imithetho yakho masisasenza abanye abantu bayathuka ngifuna umkhulu sikhulume lo msebenzi wakho uma yabona umuthwalisa umuntu umtshela yeah umnika into umtshela kodwa imizophinde ibe isithwalo umtshela lesikhwama semali sa60 awunabo ukukhohlakala okukhona egcineni njengokuthi umuntu onesibindi abe nesibindi babudokotela kulesikhwama sika 60 kuyenzeka uthola ukuthi omunye umuntu mhlambe uthi ufuna ilokhuzana istimela samanzi so naso futhi sikhona kuba kuyinto ethi ngokufana okay kukhona isikhwama sika 60 yes kukhona ubaba mkhulu yini inyoka babudokotela ake sesilungise spelling enye into yenza ukuthi lento igcina ingabasebenzela abantu ile ndlela abasuke bayibize ngayo mase sithi umuntu hey mina ngizofuna inyoka because phela igama lithi inyoka lishisitha manje uzokusebenzela kanjani ubaba omkhulu uma usumbiza ngesitha kwena okay so umuntu mayefuna nje uyasho ukuthi mina ngifuna ukuthola ubaba omkhulu then emva kwalokho siyamenzela simnikeze and uzomnika futhi lento ayifunayo uzomnika kakhulu mefuna ubaba omkhulu umali bamkhulu khehla lapho asidlali uma uyefuna ubaba omkhulu u100,000 nje khehla uyafika sikwenzele amasika khona bese emva kwalokho uhamba nawo